Iyini autism? I-autism akusona isifo. Okay. Kodwa isimo sokukhubazeka. Okay. Umuntu uzalwa naso. Ngenxa yokuthi kusuke lapha emqondweni kunokuhlukana ngithi umqondo unendlela unama system isuke isebenza ngendlela yayo kanti kufanele ukuxhumana. Okay. Yobuzo kuthiwa khona i-right no left hemisphere nje. Kuyaphakelana. Absolutely. U-right usebenza ngapha, u-left asebenza ngapha. Nama region amanye kuno-occipital o-parental. Enye isebenza ngokuhambisa imizwa, enye isebenza ngokucabanga, enye isebenza nge-language. Manje lezi lufuna ihambisana. Manje ngenxa yokuthi akukho ukuxhumana kahle kuzo. Bese uma ekhula umntwana uzumnothisa kakhulukazi uma eneminyaka emithathu. Phakathi eminyaka emithathu no-6. La ubona khona ukuthi ngoba ehambisana kakhulu nezinto ey'ntathu, indlela into kuthiwa i-social communication, akakwazi ukucommunicate nabanye abantu. Nendlela ilanguage yakhe akhuluma ngayo akakwazi ukukhuluma ngendlela ejwayelekile. Bese ukuthi futhi angakwazi ukuthi akhe ubudlelwane nabanye abantu. So leso simo uthola ukuthi ke ukukhula umntwana leso simo esibizwa kuthiwa i-autism sithi ke thina usuke ephila emhlabeni wakhe ngoba wenza izinto ezihlukile. Ukhuluma akakhulumi ngale language le, aka understand the language yokukhuluma e social nana.